sikhuluma njalo ngesithunywa kanti sesikhuluma ngobani ngomoya ongcwele. So ubona ukuthi izo unlock into eziningi kanganani. Umoya ongcwele uzohlala na kini. Sithe uJesu wayesithunywa ngithi Yes. sak establish ukuthi wayesithunywa from Old Testament uyavele isithunywa. Mase fikile futhi uyaqhubeka uyisithunywa. From Old Testament simbonile ehamba nomoya ongcwele. Kwi New Testament siyabona futhi ehamba nomoya ongcwele. Uyabona? Why sithi ehamba nomoya ongcwele? Ngoba kukhona isikhathi la uJesu engazange enze khona ama miracles umoya ongcwele ungekehleli kuyena. So this is very important. Siyabona mase khuluma ukuthi uma sehamba kuzothunyelwa umoya ongcwele, kuzothunyelwa isithunywa. Lesi sithunywa sizohamba nani? Lesi sithunywa sizoba kini. Uyabona? Mase kukhulunywa ngeziphiwo zikamoya ongcwele namandla kamoya ongcwele. Kuvele kubizwe ngomoya ongcwele. Angiphinde futhi, this is very important. Kukhulunywa ngeziphiwo zikamoya ongcwele. Kukhulunywa ngamandla kamoya ongcwele. But kuvele kubizwe ngomoya ongcwele. Kungasho ukuthi kungacacisi ukuthi iziphiwo zikamoya ongcwele. Kubaluleke ngani lokho? Kubaluleke ngoba sesisobona okhokho bethu bebiza iziphiwo ngezithunywa. Ngoba umoya ongcwele. Bebiza amandla ngesithunywa kube kuumoya ongcwele. So isiya ngokuvuleka manje lento ukuthi masikhulunywa ngesithunywa asikhulumi kuphela ngengilosi, asikhulumi ngomoya ongcwele, sesikhuluma nangamandla nangeziphiwo. Kodwa lingene legama lani lesithunywa.